Sanibonani. Ngifuna ukukhuluma ngale yama-foreigner futhi ukuthi njengoba nixosha ama-foreigner nina ama-A_R_Vs niwathathe e-America. Manicabanga i-America isazoninika nama-A_R_Vs ayo ngoba phela nina niwa-afford. Ngifuna ukuzwa kunina ukuthi bonke yini labantu abadla ama-A_R_Vs abafe na? Ngoba la eSouth Africa kunezinto esingenazo esizithatha kwamanye amazwe. Uma ngase lamazwe ayeke ukuhwebelana nathi, umnotho wase-South Africa wona kuzokwenzekalani ngawo? Njengoba amanye amazwe njengamanje ebuka lento eyenzeke eSouth Africa ephula out izinto ama-products esingenawo thina abawaletha le-South Africa bona benquma ukuthi bayayeka ukusebenzisana ne-South Africa. Nizokwenze njani? Ngiyavuma emntwini othi akuhambe iNigeria ngoba iNigeria ilona elirongi. Lawa amanye amakwerekwere enzeni? Ungathanda yini wena usebenza e-America kufika umuntu waseGhana enza into erongi bese kuthiwa enehambani nonke? Phelelwe amathuba emsebenzini, phelelwe iyona yonke into. Kodwa kuwumuntu waseGhana owenza into erongi. Lo muntu waseGhana umazi ngisho ukumazi. Thiwa kodwa ngoba nama-foreigner nonke hambani nonke. Bakithi it doesn't make sense. Ayiwenzi umqondo ngempela lento yokuthi amakwerekwere awahambe wonke. Siyawazi amakwerekwere agangile ukuthi iNigeria. Why kungaxoshwa ama-Nigerians? Why kungabhenwi iNigeria ukuthi ingaphindi ize eSouth Africa? Ngiyazi ukuthi uMangobese ubeqonde okuhle mhlambe ngalento akade yenza, kodwa njengamanje it's getting ugly. Ngoba amazwe amaningi azoyeka ukuhwebelana nathi. Iy'ngane zethu lezi ezikwamanye amazwe zizobulawa, zisengozini, impilo yazo isengozini. Zizophelelwa imisebenzi okokuqala. Zibuyele kuleli zwe leli udoti elivele likutshele ngokuthi lifuna i-youth. Phinde lifuna inqwaba yama-qualifications, liphinde libange isicefelo la imisebenzi ayikho. Le ngane besisebenza isikwazi ukuziphila, isikwazi ukondla umndeni wayo, izobuya manje izoba udontonto le-South Africa. Lo mongameli wenu obetreat-a i-crypto as a criminal offense, la eSouth Africa uma wenza i-crypto nje bothatha njengesigebengu. Kodwa njengamanje yena lo hulumeni wase-South Africa usekufuna ukuntshontsha yona le crypto, antshontshe kubantu. Why uRamaphosa angathengi i-crypto yena ayiholde as i-country, as i-South Africa? Azi ukuthi uma kufika i-bull run leyo ma-coins azobe waholdile yena, azothi menza imali leyo mali mhlampe athi hayi ngisolwa nento yokuqeda imjondolo e-South Africa, angabukhona umuntu ohlala emjondolo. Kukhulunywa ngokuthi uhulumeni wase-South Africa uholde ama-millions, ama-billions, ama-trillions, ama-quadrillions, ama-coin awaholdile kwi-crypto. Uma ngabe kufika leyo mali ye-bull run, uzokwenza izinto e-South Africa, enze impilo ibe ngcono, akha amafemu, kwakhiwa ama-products, nama-products esiwathola ngaphandle kuba atholakale la e-South Africa, a-create amathuba emisebenzi. Noma kukhulunywa ngokuthi awusekho umjondolo omusha ozokwakhiwa njengamanje. Le mjondolo ekhona, wonke umuntu osemjondolo njengamanje bayabalwa abantu bayaziwa endaweni ethize ukuthi kunemjondolo emingaka, leyo mjondolo iphendulwe ibe izindlu. Enze izwe lakhe libe ngcono, emakhaya avula imigwaqo, ungabukhona umuzi kuthiwa umgwaqo awungeni kuwona. Kodwa ubhizi ufuna ukuntshontshela thina esizihambele sayozithengela ama-coin kwamanye amazwe. Ngoba phela yena kanayo i-crypto, udontonto. Uma njengoba nithi ama-foreigner-ke niyawaxosha-ke, nixosha ama-foreigner lawa amnyama ase-Afrika noma nama-Pakistani nizowaxosha, namaNdiya nizowaxosha ngoba phela namaNdiya akhona, amaNdiya ama-foreigner ase-India engewona le-South Africa. Futhi-ke kahle kahle alikho iNdiya lase-South Africa. Wonke amaNdiya wase-India. AmaNdiya wona nizawayeka? Ama-China wona nizowayeka? Abelungu ngoba kubakho abelungu abase-England phela kubona abale-South Africa. Lento eniyenzayo njani icabangile?
As much as mina ngiwusupporta umbono wokuthi akuxoshwe ikwerekwere laseNigeria, kodwa ngisupporta ukuthi akuxoshwe wonke ama-foreign. Ngiyakusupport ukuthi iNigeria alihambe eSouth Africa futhi lingaphinde libeke umconjwana walo. Kodwa manje sithi ngixosha wonke amakwerekwere, xoshani nabelungu ngoba nabelungu baningi abama-foreign. AmaNdiya, ama-China, ama-Somalian, ama-Ethiopia, wonke lezi zinto, oGhana, obani, oMozambique, oZambia, ayixoshwe yonke leyo nto. Kusala umuntu wase-South Africa yedwa. And leyo nto izonixaka. Musani uxoshela amakwerekwere amnyama kuphela. Xoshani nalawa amhlophe. Ngoba maningi nalawa amhlophe. Awobharamba lapha komhlanga, bani ey'ndaweni zomntaka abantu, Sandton. Kodwa awaxoshwa wona, xoshwa lawa amnyama kithi. Uxoshwa lawa amnyama. Amakwerekwere anenkinga iNigeria ngohlezi ngisho. Akuxoshwe iNigeria lawa amanye amakwerekwere alungisa amaphepha ahlale phansi ngoba awenzile lutho. Ngale kwaloko nizoyibona indlala ezoba leSouth Africa. Nizokubona ukufa kwabantu la eSouth Africa. Nizoyibona inhlupheko ezoba la eSouth Africa. Abantu laba abane-HIV bazofa bonke. Lezi insizwa ebesizithola kuno-5 billion thina esibakweleta amanye amazwe siyi-South Africa. Kunama-billions and billions of money esiyikweleta thina amanye amazwe angaphandle. Lawo mazwe mangasathi manje sifuna imali yethu nizokwenza njani? Ngiyawusupport umbono wenu wamakwerekwere, kodwa ikwerekwere kufanele ihambe iNigeria, hayi wonke lawa amanye. Oyela abaphumbi la eSouth Africa senikhohliwe. Even ichicken isiphuma eAmerica ngoba iSouth Africa yahluleka ukukhiqiza o-rainbow bawa nani amabhizinisi la eSouth Africa nikwazi ukwahandlisha. Nizoyibona inhlupheko. Yabo lento eniyenza iyafana nomlutho lo wayenziwa kade kukhona Jacob Zuma. Izwe walibona liphela phambi kwakho. Namanje izwe lizophela. Abantu bazofisa kweimpukane. Abantu bazolahleka, bazothunjwa. Kade ngibona nje enye ivideo intombazane ikhunyilisiwe inqunu, ibaselwe umlilo ngaphansi, ikhunyilisiwe inqunu ishiswe igqe ama-Nigeria. Bangaka abantu abalahlekile kumanje leSouth Africa. Kumanje nje oba sikhuluma nje sekuqale lento ukuthi amakwerekwere awahambe, bangaka abantu abalahlekile. Kanti ukuba thina sisakuhamba iNigeria nalawa amanye amazwe abezosupporta. Ngoba iNigeria vele sibheniwe endaweni eziningi. Futhi iNigeria yaziwa ukuthi iyona egangile. Kodwa manje nje indlela enenza ngayo inobuhlathi phakathi. Ngiyaxolisa ukusho njalo. Anicabanganga lento eniyenzayo. Abekho abantu abanebhadi njengabantu bokufika. Ngiyabona manje yonke into eyenzakalayo abantu bokufika. Bonke abantu eSouth Africa manje sebomsamariya olungileyo. Abantu nje abangcolile abagangayo khohlakala inswela boya abantu bokufika. Ngisanukuganga nina. Ngisanukuganga nina. Nonke eSouth Africa seni right. Abantu nje abangcolile abagangayo abantu bokufika. Niyabona manje ngishiya inswela boya imgulukudo okugcina. Sebethola ihawu lokuvika manje. Bathola ihawu lokuvika manje bazoganga mongo ngoba bayabona ukuthi make baganga abantu bokufika. Ake nivule amehlo. Anobheka phela ezinye zezinto. Thina siyakhona ukubona izinto thina. Msana ukusulela ngabantu bokufika yonke into. Engathi corruption ayikho la South Africa. Kule insola boya la eSouth Africa. Ama-drugs abantu bokufika. Asisho ukuthi sithi bonke abantu bokufika bamsulu. Siyazi ukuthi bakhona labo nalabo amazambane abolile, abolisa amanye amazambane. Siyawabona la. Kodwa manje yonke into nje yenzakalayo abantu bokufika. Hayi. Hayi kahleni. Ngeke niyabona manje. Kunama-drugs atholakala la eThekwini. Ebhasini ibhasi belisuka phesheya eSouth America. Lelo bhasi belithola umkhumbi. Ama-drugs atholakala ebhasini la eThekwini. Umuntu oneqiniso uyazi ukuthi abekho abantu bokufika lapha. Umuntu nje oneqiniso uyazi ukuthi abekho abantu bokufika lapha.
Kodwa nje manje yonke into eyenzakalayo into ethinta i-drugs abantu bokufika akugcinanga lapho. Uyabona manje la eSouth Coast kunama-drugs okuthiwa alahleke ePortshepstone. Lawo ma-drugs asuka eSiphingo ahamba njalo ayofika awulahlekele ePortshepstone kwi-safe yamaphoyisa. Umuntu oneqiniso abekho abantu bokufika lapho. Kodwa nje yonke into ethinta i-drugs abantu bokufika. Hey banebhadi abantu bokufika. Yeni balelemba labantu abamashayo engabe bamasha nini kulezi ndawo. Ngabe bamashela nini kulezi ndawo eThekwini la okutholakala khona ama-drugs. Esiphingo la okwasuka khona ama-drugs afika phelele ePortshepstone. Ngabe kumashwa nini khona lapho. Siyafisa ukwazi, we wish to know, siyafisa ukwazi kumashwa nini lapho. Yonke into nje ethinta umuntu okufika anifuna ukuyibona nina. Yonke into nje engcolile umuntu okufika. Msanukuganga nina. Msanukuganga nina. Niyabona manje kuthunjwa abantu bokufika. Kubulawa abantu bokufika. Kushiswa imizi yabantu bokufika. Kodwa okuhle la action kumzi nomuntu lo mnikazi womuzi owashe lo muzi akashonga ukuthi abantu bokufika. Kodwa inina eniqhatha abantu. Yonke into eyenzakalayo manje abantu bokufika. Msanukuganga nina. Hayi ibambe mfana lishonile ilanga. Ngivela kahle. Sanibonani bantu base South Africa. Ngiyacela ngiphinde ngixolise. Ngiyazi ukuthi mhlambe anginalo igunya nelungelo lokukhuluma nani. Kodwa ngenxa yesimo engisibukayo nginginawo umcabango ukuthi abanye abaholi bethu sebesibonile lesi simo. Kanza kwethu ngiphawula la njengelunga noma njengesakhamuzi sase South Africa KwaZulu Natal. Ngiphawula ngodaba lalaba bantu bangaphandle olungangiphethe ke neze kahle. Ngoba mina angilubuki ngingedwa nje, angilubuki njengokuthi sikhuluma ngabantu bangaphandle, kodwa ngilubuka njengempi equbukayo yomnyama komnyama. Angisho ke ingane zakwethu ukuthi oza kwethu noma abane wethu nodadewethu ababonela ukuthi kufanele labantu bangaphandle bahambe ba wrong, cha ngishongo njalo. Kodwa engikushoyo nje ukuthi ingabe zingane zakwethu, number 1, laba bantu bangaphandle bafikela bavula izitolo, bavula amasaluni, bavula indawo eziningi zokusebenza, baqasha inqwaba yabantu ngicabanga ukuthi hundreds of thousands. Njengamanje njengabahlali base South Africa nezakhamuzi siyabaxosha. Umbuzo wami ke oqala uthi kukhonani bafowethu nodadewethu esenihlelele laba bantu abebelala bedlile ngenxa yalaba bantu. Kukhona yini uma bevala kusasa nje esenihlelile ukuthi laba bebephila ngabo bazolala bekutholile noma bekudlile. Ningangizwa kabi ingane zakwethu, angisho ukuthi kubi ukuthi nibaxoshe. Umuntu nomuntu unendlela yakhe yokubona izinto. Kodwa ke okungethuse kakhulu ukuthi kunombhikisho enguzwa kuthiwa umhla ka-30 obuhlelwa ngama-South Africans. Njengamanje kunombhikisho ohlelwa ngabantu bangaphandle nawo ongomhla ka-30. Isingizwe sibuhlungu ke leyo ngoba kusho ukuthi akuyona imbhikisho kuyochitheka igazi. Ngane zakwethu phela ningakhohlwa ukuthi lo mbhikisho noqale ema-South African nibaningi ninjalo. Nihamba endleleni khona begxobeka amakhona kuba njeya njengamanje. Nginovalo lokuthi kungenzeka kube khona abantu base South Africa abazoma nabantu bangaphandle. Ikakhulukazi ngoba khona abaphila ngabo.
Yikho-ke sengikubuka njengokuthi kusho ukuthi lo mhla ka-30 uyimpi ebheke komnyama eqhamuka futhi komunye omnyama. Kukhona-ke abazojabula futhi bazuze ngalokho. Ngeke ngiyeke kakhulu lapho ngoba angipolitiki la, ngikhuluma into yesizwe futhi into ezokwakha isizwe. Ingane zakwethu ngicela okwaziyo ukwedlulisa le video ayedlulise ize ifike kubantu abangakwazi ukufaka isandla. Mina ngicela into eyodwa, ngicela ukuthi osomabhizinisi baseNingizimu Afrika nabangaphandle abayibonayo lento ngomhla ka-30 kuJuni basilungisele abantu nje abazobaqasha baye kuyo le mashi noma lama mashi amabili ahlelwa ngabangaphandle nabangaphakathi, bayoqasha nje izingane zabantu ngoba ekhaya ingane zakwethu uma kunezinto ezidingayo ungayitholi uyabona sengathi khona abanakiwe kunawe. Engicabanga ukuthi mhlambe kunezinye zezizathu ezisusa impi komnyama nomnyama. Siyavuma ingane zakwethu, abantu bangaphandle abanye bayabenza ubugebengu, kodwa-ke uhulumeni osifeyilayo la ngoba kufanele ngabe uma benza ubugebengu naye wenza umsebenzi wakho. Ngakho-ke ngiyacela ingane zakwethu niyedlulise le video izifike kubantu abafanele, bese lekelela basiqashela izingane zabantu lezi izobe igcwele lapha emashini. Bese okugcina-ke sengicela uhulumeni wethu ukuthi asukume ayovimba leli yagazi ngoba igazi leli lizochitheka lapha, iy'nkulungwane zabantu abamnyama eyizofa lapha. Njengoba ngisho nje nami ngibona ngenye indlela, angisho abantu bangaphandle bangahambi, kodwa umbuzo omkhulu uma uxosha umuntu waseLesotho, uxosha umuntu waseSwazini, uxosha umuntu waseZimbabwe, uxosha umuntu waseMozambique, uxosha umuntu waseZambia, uxosha abantu bamazwe akhele iSouth Africa okunomlando omkhulu ojulile ngalabo bantu nezwe lase-South Africa noZulu wonkana. Umbuzo omkhulu-ke uthi baphi okufanele ngabe lento bayayilamula ngoba bakhona abantu abawaziyo lo mlando futhi abasaziyo isizathu sokuthi bavikelwe laba bantu, kodwa bekho why bangakhulumi nani noma ne-South Africa banikeze umqondo, banikeze isizathu sokwenza bangasho lutho ngalaba bantu bokuhamba. Izakhiwo zomthetho zenza umsebenzi wazo, singali sodwa ingane zakwethu. Ngiyaxolisa mangikhulume kabi kukhona ozongizwa kabi, ngicela ningangithuki neza. Ngiyaxolisa, ngixolisela ukuthi ngiyazi ukuthi vele bengamele ngikhulume, kodwa kube kukhona umuntu okufanele asukume alivimbe leli gazi ngoba lona likhona futhi lizochitheka. Yabonga, ngixolisa kini no. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. These are South Africans saying foreigners wangahambi South Africa, kuhamba kwama-foreigners eSouth Africa. It means ukuthi iSouth Africa yohlupheka. The first lady bekakhuluma ngokuthi kwentiwa yini ngokuthi uma umuntu loyi-one into le-wrong kufanele kuqoshwa wonke ama-foreigners. Uthi fine uyavisisa ngema-Nigeria but lalabanye baqoshelane. And the second guy was speaking about ebugebengu eSouth Africa, athi naze nafuna kuphika ngema-foreigners kubo bonke ebugebengu labende kwe-South Africa. Uthi azavele lama-foreigners nahlala eSouth Africa because yonke into sekuphikwa ngabo ubugebengu sekuthiwa bentiwa ngibo. Do comment your thoughts down on the comment section. What do you think ngaloku lokuqedwa kukhulunywa ngilaba nokuqedza kubabona kule video? Mne nawe siyibona nakule dark video. I'm signing out. Goodbye.